Ngiyanibingelela emakhaya, igama nguSindi ngasho ngithi nje welcome to Mandeni Lockdown House Party. Namhlanje ke singena enyangeni entsha, inyanga kaSeptember, inyanga yamasiko, la siveza khona ikhono lethu noma bethu yiliphi ikhono nalo. Njengomuntu owazi imvelaphi yakho ukuthi usukaphi, balekile ukuthi siveze ukuthi yini esiyiphethe. Namhlanje ke angihambi ngedwa, ngihamba nosisi wami ophethe kakhulu izinto zemfashini, uPhiliwe kaMkhwanazi. Uzositshela kabanzi ukuthi kwenzakalani kwimfashini kahle kakhulukazi ey'ntweni zesintu, i-traditional way. Ngiright angithi sisi wami? Yebo, right. Uyaphila sisi wami? Ngiyaphila Sindi, njani wena? Ngiyaphila. Into esifuna ukuyazi la somphakathi waseMandeni ukuthi usisukaphi number 1, usisi wenzani, ubani, uqale nini ukwenza into ayenzayo sisi wami? Okay, thank you for having me here. uPhiliwe Mkhwanazi uzalelwe la eMandeni, wafunda la eMandeni. Ukuqhamuka kwebrand yami iLuko Design iqhamuke ngo-2005. Ngingasho nje ukuthi kwaba isiphiwo, into eyavelayo. I started making ikhwama ngama-rekhodi, ngenza namacici, namateki athungwe ngezandla. So from lapho, I was studying with ilokhuzana uMfolozi College, studying pulp and paper engineering. Yeah. Ngaqashwa kaSaphi, ngasebenza for 4 years. While ngisebenza kaSaphi bengiqhubeka ngithunga because bekuyinto engizwe ukuthi ngiyayithanda. Yeah. Ngihamba nezinto zama-fashion, ngifuna ulwazi more about ukuthi uma ufuna ukukhula kule ndima leyo wenze njani. So ngathola ukuthi fanele kufunde, yabo, as much as une-talent kodwa fanele ukupolish ngokufunda. Yeah. So in 2011 I resigned kaSaphi and then I started with Cape Town College of Fashion Design, lapho ngapolishwa khona ke engacijwa khona nje kahle ngokwefashion. Yeah. I came back from Cape Town ngazovula isitolo, ngibile ePlaza, but now sengitholakala kaSithebe ema-ofisini ase-Ithala, Apex. Yes. Yes. So siswami, okunye bengifisa ukwazi, kukhona yini okunye okwenzayo beside iLuko Design? Ikhona yini okunye ekwenzayo beside ukuthi nje ithunga izinto zemfashini kuphela? Okay, iLuko Design iqale ngokuthunga. Yase yaba nabantu abayithanda ifashion, bethanda umsebenzi wayo because bebona ukuthi unique, uhlukile. Bacela ukuthi befundiswe. Yeah. We started with nje abantu ababodwa babili, kwanyuka kwaze kwahlangana nama-department amakhulu, which is Department of Arts and Culture and Mandeni Municipality, ukuthi ngiba-developele abantu basendaweni bekwazi nabo ukuthi bethole iskill, bekwazi ukuthi beyiphilise. Yeah. So kahle kuyafundiswa lapha nesikole lesi. Yes. Okay, so sikhona kaSithebe. Sikhona kaSithebe. Okay, so if kuukuthi mhlawumbe ukhona umuntu ofuna ukufunda around eMandeni ukuthi naye ufuna ukuthi vele abonakala ukuthi uyakwazi ukwenza ukuthunga nayo yonke leyo nto, so fanele enze kanjani? Engaxhumana nathi, efike ema-ofisini ethu kaSithebe. Sikhona na ku Facebook, sikhona na ku Instagram, na ku WhatsApp siyatholakala. So ama contact details athini lapho singakwazi ukuthi sishiye mhlawumbe inamba yakho yaka-WhatsApp, ithini i-handle yakho yaka-Instagram, ukuze phela kuzoba lula nakubantu abasemakhaya ukuthi bawazi ukuthi yabo bafunde or bakufonele into enjalo nje. Okay, on Facebook it's Philile Mkhwanazi. On Instagram it's Luko_designs. And WhatsApp number yebusiness it's 07983200810. Okay, so sami ngizwile ukuthi unama-models azovezela imfashini yakho leyo yenzayo, imangaliso lezo zenzayo. So ngizocela nje ukuthi usibonise ukuthi kahle uphetheni. Siyafisa ukubona ukuthi ikuphi lokho okuthungayo, nami ngiyafuna ukubona. Okay, bazoz. Alright ke. Njengamanje silindele ama-models azosikhombisa kakhulu ukuthi usisi uMphili yini leso simangaliso asenzayo kwezemfashini.